Ngibingelela amaqhawe wonke ngokhethileyo. Amen. Amen. Ngimamukela ukhulumayo. Uthe ngolesihlanu sibhizi la siboleka imali. Kwathi ukhawa omunye nje ngibonga nje bonke babahlala ngibonga konke okuncane okukhulu. Ngoba njalo mangithenga ngisiseka lekhaya from 2017. So ngiFriday ngekusibhizi bhalisa imali ngapha ngifike lekhaya ngo-2 ngoba bengiya ku-doctor. Lo ngiyabhalisa wafika uNonkosi aqhubeka. Then ntambama wafika uMamthunu ngathi ngicela ukuhamba ngiyosula kancane. Before ngihamba wafika omunye oyindodana nje ngoba besibatshela ukuthi njengoba nibhalisa isikhathi asikho sokuthi sihambane, so sicela ukubuza ukuthi uyahamba uhamba. Wathi hayi mama angihambi ngisaya ebhenki ngikhiphe imali. Ngathi okay akunankinga ngicela ukuphathisa-ke ngiyakuthemba. Wathi hayi ngithembe mama ngithume-ke wabuya ngoba engakathengi ukudla ngenayo nemali ngothenga iwasho phambili. Makabuya umfana ngithathe ngifashe ngiqhubeke sibhalisa. Njengoba besisihamba la endleleni ngithi ngesikhathi ukuthi umuntu a-check ifoni. Mangithi ngiya-check-a ngithola ukuthi kule mali engenile kwenye ipolisi engavuswa ngomunye umntwana ezojoyinisa abantu emsebenzini ekade ngayilindele. So ngithi ngicela ukubonga engenisini lakho ukuthi ngithe ngihamba ngelwandle ngangihamba sengibusisekile. And then ngithi ngalomnikelo ezokhipha bengicela macawe inyanga iphelile ngicela ukuthi sizeni sizokushaya imali abanayo, hayi ngoba nakho nami nje okuncane lokwenza. Kalo 400 rand bami ngeke ngicela ukufaka enikeleni we-rent. Amen. Aw, ngizela. Halisa. Okunye baba ukuthi ekade sihamba nataxi ngiyengababusisa nabo. Bangasho nje uMakhosi. Ubabusisile? Yebo baba. Ha. Abasasho. Bathu. Basebenzi laba basele basikadela la eholweni baba. Badle kahle etekini. Yini babuse ngani? Uyasho ngathi la usumthandazi. Nami ke dawe babusana. Oh. Bayazi nabo babusile. Nale inkozo nala eholweni. Ngaye ngihambi 1 AM ngoba ngifuna ingabeke. Ngafaka okuncane ngathi laba basikadele la eholweni ngoba ngicela bathenge ucold drink. Oh, lapho. God bless you. I know that you love God. Hold on. Don't let the person take you out inside. Tell the person, this is my spiritual home. I'm bringing it to my father. Thank you. This is for ngoba ingazi ingabe isabuya Nkosisi. Yebo. Amen makao. Amen. Benginenkinga. Ngifuna ukuhamba Friday. Inkinga yami nje ngoba bengilinde imali yami ukuthi ikhokhe kodwa sengiyile bank ukuyofaka ekababa umprofeti. Manje imali yami ingakhokhi le transport i640. Kwatholakala ukuthi akekho umuntu ongangiboneke. Mase ngidecide ukuthi ngihambe ke ngiye endlini. Inhliziyo yami ibuhlungu. Ngilana ngaphandle kwaqhamuka omunye ubhuti walaba aba-driver ama-taxi. Engamazi nje wathi lenkinga yakho incane mina ngayisolva. Wathi udlamini. Wathi umusuku uye endlini ngoba vele imali yakho izokuhlokha mamungu ukuthi vele uqiniseke ukuthi iyayihlokha. Buyela ngaphakathi if bakusokolisa uzogibela etekisini yami. So ngabuya la sengijabulile ngena ngaphakathi. Mangithi ngile eDurban ke imali yami yakhokha ngithi ngizoyikhipha ke nayi 640. Aw siyabonga. Unakhona? Cha. Usukuthi
Umgcinele lo bhoti. Alibalanga eThekwini. Kwagcina kanjani? Unyaka bekuthandaza, mhlawumbe ngabe ingeyosi.